ophakemeyo udumo nobukhosi kungokwakho amandla nenkazimulo kungokwakho wona okhazimla ngobungcwele ubani onjengawe ubani ongafezi mhlophe bayathi wena ohlezi esihlalweni sobukhosi Sita Pashata Kataya Labrata Papa Shata Kataya wena uvulindlela esane uyaselemba amakhephu wenza umfula kwahlongasibi bayethe thwalaletha sesikhona ukuza kuwe Thapho Shahata Mangada Basatai Tambalaskata Labrakate Hita Papa Shatatai in the name of Jesus Christ. Jesus. Thank you, Holy Spirit. You're welcome in this place. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we have Thank you, prayed. Lord. Thank you, Amen. Jesus. Cela sithi gozololo kancane bangcwele. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela ibandla lonke egameni elinamandla lika Jesu Kristu. Amen. Bingelela umama obaba, gogo omkhulu, bantu abasha intombi nensizwa. Sonto sikole egameni lika Jesu Kristu. Amen. Baba uNkosi ngisindisiwe izono zami ithethelele. Bakhona abazalwane ekushoneni kwelanga. Ngokukhethekile ngibingelele Fivefold Ministry yonke khona, bafundisi bonke abakhona namakhosikazi abo egameni lika Jesu Kristu onamandla. Amen. I am told phakathi kwethu khona abaphathi bethu uBishop Tabethe uyichairperson yeDamasa. Cela simshayele izandla kakhulu bangcwele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Phakathi kwethu khona nompostoli umyeni. Baba, siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Sibonga uNkulunkulu ukuthi abaphathi bethu bakhona phakathi kwethu. Soze sihambe singakamoshanga. Nikhona abangcwele. Kule nsuku akuselula ukuthi abantu abaphethe ama-fraternal as much as sometimes baba difficult, but izinto esizenzayo masifikile endaweni umonakalo esiwushiyayo uvela ube mkhulu kakhulu. So kungcono vele umuntu angangeni. Bishop Buthelezi nikhona abazalwana. Sibonga uNkulunkulu ke bangcwele osinikezele ithuba ukuthi siphinde sibe lana namhlanje. Sizomdumisa sizomkhonza noma imvula iphume ngalendlela. Sibona abazalwane baphume ngobuningi. Amen. Uthi umfundisi Buthelezi umuntu nomuntu uNkulunkulu umfaka impimpi ngaphakathi. Uthi noma ungakhwela endizeni impimpi ehlala ngaphakathi kwakho inganali ithikithi ikhwela nawe. Ukuze uma ufika phezulu kusimakade kube yinto engaphakathi ekhulumayo ukuthi uhambe njani lapha emhlabeni. Nikhona abangcwele. Uma sifika phambi kwakhe athi deda kimi menzi wokubi angeke kube ne debate ngenxa yempimpi ephila phakathi komuntu. Umuntu uzohambe aye lapha abekasebenzela khona. Okuba buhlungu ke mfundisi wami ukuthi kuyosala abantu bagqoka okhololo. Kuyosala abantu baphethe ama titles amakhulu ukuthi o Dr. So and so no evangelist so and so athi dedani anginazi benza bokubi. Noma ningathula niyangizwa. Uyosala uyichairperson yesonto. Uphethe isikhundla esikhulu uhamba ngemoto ephutha isonto emuva. Hallelujah. Mawufika phambi kwakhe athi angikwazi. Oh Jesus. Ngoba la siyakhona again ngama title. Akunandaba ukuthi unama degree ayingakhi. Oh Jesus. Akunandaba ukuthi unamalini. Hallelujah. Lento ephila phakathi kwakho yiyo yokukhulumela la ufika khona. Oh Jesus. Nangu uJesu ebusuku. Hallelujah. Ekubiza wona moni. Jesus. uNkulunkulu wazithuma yena ukulanda umuntu emahlazweni. Hallelujah. Wabona ukuthi ngeke kulunge ukuthi athume omunye umuntu ngoba kungenzeka ukuthi lo muntu amthumayo kufike kuphazame yena. Kwamele kuze yena enze sure ukuthi umuntu noNkulunkulu bayabuyisana. Hallelujah. Ungaphuma imvulina kanjena bese ubuyele emuva ungakasindiswanga. Oh Jesus. Kusenhlizweni yami nje bangcwele ukuthi masihamba la kube neimpact esishiye emuva emabandleni wonke, kube nabantu abasindiswayo sibashiye emuva, sihambe kube abantu abamithi
sihambe singathengisanga amanzi, sihambe singathengisanga amafutha, sihambe singathengisanga ikipa, siyoshumayela indaba zombuso phambili Oh, lapha Jesus. esiyakhona. Hallelujah. Mina mpostoli ngithethele ngamabomu ngifika cishe ngabo 5 to 8. Hopefully ngifisa ngathi mangifika ngabe baqedile nangalento yomnikelo ngoba yiye ekhosi ingxaki. Abantu bamisa amathende kanti bafuna uzoqola abantu. Oh, Jesus. Ukumisa lemvuse just to remove the tent ukuletalize about 30,000 phela. Ukubhadala istaff team lena is about 80,000. See 14 is about 80,000 just to pay. Ukubhadala abafundisi abashumala lana is over 100,000. Is over 100,000. So ukuletha imvuselelo kanje kusicost about 250,000 to 300,000. Umfundisi uyazi masiye endlini masisuka la there's about 50 abantu abeza lapha endlini. Just ukuzodla kuphela konke kusezandleni zeteam. Kodwa sithembe lo osibizile wathisize kule ndawo. Hallelujah. Ingakho akekho umuntu okuthiwa letha 10,000, letha 50,000, letha akekho umuntu owenza kanjalo. But thina mongasimema kweyakhe imvuselelo singaba keep 100,000 kweyakhe imvuselelo. Yes. Ngiyazizwa ukuthi ngithini singaba keep 100,000 kweyakhe Hallelujah. imvuselelo. Oh, Jesus. Kuze umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili. Hallelujah. Nikhona abazalwane. Hallelujah. Phakathi kwethu ukhona ubaba wethu, ubhuti wethu omdala, umpostoli. uNkulunkulu umphakamisile sekayi voice ezweni lakithi. Nikhona abazalwane. Seka ubaba emva kwabo baba bethu abadala ubaba uZikhali obaba uRalhulela. Siyambona kubo YouTube, siyambona yonke indawo uNkulunkulu yamsebenzisa ngamandla. Uma silanga phandle uyangitshela ukuthi hey kumele ngihambe manje ngisawushumela kusasa eval. Nikhona abazalwane. Sibonga uNkulunkulu ukuthi asivumele ukuthi masimbize ukuthi azosikhonza azosilekelela kulomsebenzi kule vision esinayo avele eze angasithathi lutho athi nikelani ngendlela enithanda ngakhona Oh, Jesus. ngamukela noma yini evela ngakhona. Hallelujah. Nikhona abazalwane. Bakhona abanye impostoli sithi siyabazama kumuntu athi hayi i40,000 ayingena accountini angakafiki ivangeli seliyadayiswa. Nikhona kuhle ukuhonorisha abaphathi bethu kodwa enye into musuthi hayi mina ngi25,000 uyifaka manje imvuselelo ina 3 weeks ingakaqali nokuqala. Nikhona abazalwane. Baba kusenhlizweni nami ukuthi ushumayele ngendlela ushumayela ngayo. Ukhulume nje iqiniso lodwa usinike lona iqiniso. Ziningi indawo esiye kizo just because unama business noma unani noma ngabe uphila yiphi impilo akekho umuntu okukhuzayo. Ngiyawazi umsindo uvuswa ile nkulumo engiyikhulumayo kodwa ngiyikhuluma ngoba ayikho into engiyisabayo. Ngiyayazi into engiyikhulumayo. Esikhonza sikholwa ma sambe sitaka utshwala akekho umuntu osikhuzayo. Silale namantombazana akekho umuntu osikhuzayo. Akekho umuntu osikhuzayo. Kuthiwa hayi lo unamathenda miyekeleni. Nikhona abangcwele. Hallelujah. Kwakhuluma uma wami ahamba ase ICU wathi mntwana kuhle unezimoto siyabonga unezindlu siyabonga wenze kahle siyabonga. Wathi kukusizana ukuzuza izwe lonke ekugcineni uNkulunkulu ayokulahla. Oh, Jesus. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyosilahla. Angabuzanga ukuthi ubona amathenda ingakhi. Oh, Jesus. Angabuzanga ukuthi ubona izindlu ezingakhi. Uyathanda noma uthanda uyoma phambi kaJehova. Jesus. Khona lapha esibhedlela ICU anama pipe ngapha nangapha wathi ngeke ngisaphuma la. Kodwa mangaphumanga la into engangijabulisa ukuyibona ukubona ushumayela ivangeli ulanda Oh, imphefumulo. Jesus. Ingakho sila. Hallelujah. Asinandaba nomnikelo. Oh, Jesus. Asinandaba nokindozwa nokuthandwa abantu. Hallelujah. Simemezela indaba zokuthi ukhona owahlatshwe eGolgotha. Oh, Jesus. Uyabuya futhi masinyane. Hallelujah. Sime lapho nje. Waphinde washona lo gogo. Wangishiya nalo mthwalo. Kuhlaba kana mfundisi kwahlangana 15 17 days ubuthonga behli ubusuku nemina ngilala. Ngifonela uBishop Zikhali nje ngiyamtshela ngithi kahle kahle asuwe umuntu engimfunayo wena. Kodwa mangilele ngithi ngivala amehlo kuvela wena la. Mangithi ngiyalala le 2 minutes 3 minutes kuvela wena la. Ngicela ukuza ngizokubona. Wangamukela kanjalo. Jesus.
So khuluma baba ngendlela uNkulunkulu akhuluma ngakhona, asizukubopha ngapha sithi khuluma ngendlela uNkulunkulu lento ayibeka enhlizweni yakho sifuna yona, silambele yona, sithanda yona, ngoba zonke ezinye izinto esizenzile azisizanga. Asiphendukanga sesikhona emasontweni, senza into ezinkulu emasontweni, azange siphenduke ngoba ingekho into esiphendukisayo. Kodwa uNkulunkulu anomusa kwakhulumisana kwazi sesidlula saphenduka kanjalo. 3 years ago until now ngiphila impilo engcwele. Abazalwane bakhona, abazalwane bangekho ngiphila impilo engcwele. Jesus. Abafundisi bakhona bangekho ngiphila impilo engcwele. Oh, Jesus. Angenzeli wena, ngenzela loya owangithenga ngegazi lakhe ukuthi mangifika kuye athi well done. Thank you, Jesus. Nikhona ebangcwele. Cela mfundisi ungiphe hlabelela indumiso babeze ngaphambili asikhonze. In Jesus mighty name. Thank you. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. You deserve. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy.
owesi akekho njengawe akekho fana nawe akekho lingana nawe akekho mkhulu njengawe akusifuna umlomo sonke sihlale izandla simdumise. You are worthy for all the glory and praise. Shakamonda abazithi tidimaya bayade nkosi yamakhosi bayade mlamlelo wesivumelwano esisha bayade mqalisi nomphakalisi bayade nkosi yamandla bayade langa lokulunga winkosi engcwele winkosi aphakeme winkosi yamakhosi. Tatutuma tonight. Tatisimomo tonight. Tatubukhosi tonight. Moshila manda alasuni tetikahaya. Ini badala masoti na mando site. Irikidi ini kama ayo. Bayada. Wana sana sokhosi. Wana tinyiswa nigelosi. Umsumu nemini. Shishabu ututwane. Sisana na intala isasului. Ukuphakamisa ubukhosi nobukhulu begama lakho. Winkosi ngempela. Akekho ofana nawe nonjengawe. Uthembekile. Uqinisile. Uyamangalisa. Akwashaya uJesu izandla bathandekayo. Come on, now, share some attendant song. Do me something, do me some attendant for Jesus. Come on, let's give him praise. Shamandola, Alabama. Semakoshina haya. Ripondela kambo sinde haya. Ekamoho sila hatomba shia. Alahazon luhuzuma kateta mahando kumanehesia. Hene kimindi timindi kana. Ukoposi tamando shenano. Elhazo alhande alhayo kumanea. Lakasoma kashenda alakaposite. You are worthy, Lord God. Shelena halalazo lela halakombasia. Branda abadomando shimene kamadoso temahando. Hili kinimaya haya. Hili gahambo sututudiala. Shelena adoto rekende kando. Shelamando salahando. Alahama kashe etekashini. Oh, payakosi tinahash. Hene kamahazo. Hene kaliga sukoti. Hene inti tepanda. Alahaya tele. Ananane sitili. Hili bariaka kaka. Shukuhombo komba kasetete. Uwizia mahandoya. Shilinihima kasata. Kamahozo elahando. Karakande eneheso temashia. Pataneko sima hata kama kamokosia kapakande. Alahapakondo oli aduse temeti tumaya telamando. Hipitinamando sititili. Hiri pahila ahabo. Hirakamanda sitela. Hiri parando solondo. Hiri paraka paka paka. Keneli atakando okombango. Ili kiti. Ili sututubande ketetana. Ili makambokodena. Ili makasita mandana. Ili patakadondo. Shiri katando. Stadada. Kototototo. Ili kitititi. Shili na handosi. Tamotsete tamash. Abadala asi. Rabakazi. Ulu si idila. Hinili. Kandabaza
kama ausono kopatila kashidi kubiziki pu ekapokomba kasita makatona lapande kasita kumbo kushita paya ipotopanda kosuna makonda mangindo koshida mahaya daga ile makondo panda usule makatola ili patandombo shida patabaya na no mi desaya tata Samana kulukuna psumutini kitini shilimindi tipotini Samana kulukuna psumuputini shili kitihili kami Samana moya weqiniso uyabingeleleka nkulunkulu uyabingeleleka ethendeni sawubona ethendeni sawubona siyabonga sanibonani bantu basezulwini mina ngimoshi sanibonani ingelosi siyanibingelela sanibonani bantu basezulwini sanibonani bantu abagcwala ithanda lonke sanibonani bantu abagcwala ithanda lonke sanibonani bathumisi basezulwini sanibonani bantu basezulwini sanibonani ithunywa basezulwini linegcwala ithanda lonke Patamando kombekazilini mando koshi rimongos kidimando indimindi dandandando izilihini mitumuntu muneshi ilinikitimanda mando shidide tanamanda zilinenano Palamando Salia. Hey. Take your glory, Lord, and honor. We praise and worship you. Ngicela shayela uJesu izandla enkulu. Ngiyabonga Nkosi, shayela uJesu izandla ezimfanele. Singahlala phansi bathandakayo. Incwadi yezenzo chapter number 11 sofunda verses number 21. Acts chapter number 11 we shall read from verses number 21. Tonight is tonight. Mandos Alahasuma Kapatalamash. Ilihili itikimiku. Yesenzo chapter number. Thank you, my Lord. Hasi etamash. Iti kuli palisi. Iliham. Ikani.
Ngiyabonga baptize igceke limhlophe egcwele abantu basezulwini. Hey. Hey. Vale emnyango uNkulunkulu, vale emnyango. Ne baba. Vale emnyango uNkulunkulu. Lemnyango Thixo wethu. Ngaphunyuka noyedwa. uNkulunkulu ngiyabonga. Acts chapter number 11 verses number 21. Aribale asifunde ngolimi lwesiZulu bathandekayo. Incwadi yesenzo okay la house. Kepita tumba haibre. Iya ngongaya ngozu. Tinanando sena mando halanando shalamando ko. Ikanamando sonatola la shindulite. Sawubona ma-respect Thixo, sawubona uNkulunkulu ema-respect. Siyambingelela sithandwa somphefumulo wethu. Siyambingelela ema-respect, siyambingelela egameni likaJesu. Sawubona, siyambingelela GKC, siyambingelela eThendeni. Sawubona uNkulunkulu, siyambingelela siza kuwe ney'ngxaki zethu nokuhluleka kwethu, siza nobuthakathaka bethu. Sawubona, siza nezifo, siyazi basavela kuwe, siyasinda. Sawubona. Kilimbolando hololos. Andamanda noshina manda makobekele. Batala manda masata mashina manda masata. Olu moshila mando sila mandala. Izwi ntethi kula makhosinti nihiliti. Bantu beNkosi. Izwi Nkosi ithi khona abantu abazophuza namhlanje. Izwa ugcobo lewayini elisha. Izwi into ye-fresh anointing. Singa Phindwa nokho kehle ngasakuthi. Singabakhosi. We belong to
Abakhosi. Sala phansi baba umthetho. Acts chapter number 11 verse number 21. Oh, I love you so much. Part of my ministry, quarter of my ministry sihambile. Asibambele part nendawo mase siyongena kule yokugcina engasekugcineni because khona lapha. Khona lapha. Kodwa asambe nale. Funda sisi. 21. Isandla senkosi sasinabo. Kwakholwa abaningi kakhulu baphendukela enkosini. Read it once more. Isandla senkosi sasinabo. Kwakholwa abaningi kakhulu baphendukela enkosini. For the last time, give. Isandla senkosi sasinabo. Kwakholwa abaningi kakhulu baphendukela enkosini. Asikhulume kanye kanye ini. Isandla senkosi. Asiphinde sonke sithi ini. Isandla senkosi. Namhlanje sokhuluma ngani? Isandla senkosi. Enkulu into obeka ngihlonipha umoya ingcwele Nkosi yenkazimulo. Sidlulisa ukubingelela kwethu without any waste of time to the great men. Umvangeli uNkosi. All the servants of God. Uchairperson ngenkulu imbeko siyathanda ukube sibingelele ngeke Nkosi. Baba wethu Thabethe siyabingelela lonke abathandekayo umuntu olomba the senior apostle kwi-city siyabingelela kakhulu. Great men sibingelela umama nobaba intombi nensizwa. Molweni sanibonani ekhambele Nkosi. Oh sanibonani bazalwane. Futhi inkonzo kade iqalile. Ngicela ungacabanga ukuthi njengoba ngibingelela inkonzo iyaqala kade iqalile iphathi nendawo inkonzo. Inkonzo kade iqalile njengoba ngibingelela nje. Omunye ucathi sibingelele seqaleni siphathi nendawo namhlanje. So inkonzo kade iqalile sanibonani bafowethu. Ela siyibambele sonke eduze ngiyazi ukuthi sisethendeni kodwa ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu kunomusa omningi ogcwele kule holo. Lethende igcwele umusa kaNkulunkulu yonke. Aze nithuleleni sontweni bafowethu. Ukube bekade sisemhlabeni odwa ofanayo bengeke lifundwe ivesi. Kuba umhlaba uyafana manje. Sesenze lokolanda abanye uze bajoyine la ezweni esikulona. Khona leli verse nje ukubona sikhuluma manje besehla ngeDebhisi. Sizama siyokwenza lento ukuthi utakulo besethendeni. Sikhuphulele abantu la sikhona ngoba at least na ulunguze ke nje ngewindow ubona ukuthi sikuphi. Ngoba kukhona la sikhona namhlanje ngezwe ngizalana. Uzoyizwa lento mayisifike kahle izokurefresha nje kuzobe sangathi akuwena lo ufike uyona la. Will go home fresh. Ngiyasizwa isandla sakhe sihamba ithende lonke. Isandla sakhe sihamba ithende lonke. La sifunda khona ila sothanda zasigcina khona. Kodwa ngicela sibukeni kafishane kuthandekayo le ndawo nje isandla. Sicela umakhelwane ukuthi isandla. Namhlanje ngifuna sikhulume ngesandla senkosi. Sikhulume ngesandla senkosi la sifunde khona namhlanje kukhulunywe ngaso kuthiwa sasiphezulu kwalabo abazalwane esishumayela sibaquota zonke izinsuku abapostoli abanye sikhuluma ngezinto ezinkulu uNkulunkulu azenzile ngazo masifunda izwi lenkosi sekuyabonakala ukuthi indaba yayikade isukephi ngoba thina sihlangane nabo sebenza izinto extraordinary. Abanye babo behamba phekwa amanzi emthuleleni bazalwane. Sahlangana nabanye behamba nje ngesithunzi sabo kube khona abantu abaphiliswa ifeni. Abanye kufa abantu bahambe bathandaze bavuke bame ngenyawo. Abanye abantu bezalwa bengakaze bahambe at all. Bafike bakhulumiswe basukume bame ngenyawo baphile. Abanye lithi iBhayibheli abantu babethatha izindwangu zabo bethinta nje umzimba wabo emva kwalokho baphiliswe. Abanye there's a lot of things but la sifunda yonke lento umsunguli nomama nomzali wa yonke lento siyibuka la lethi iBhayibheli isandla sikaNkulunkulu ngaze ngithuleleni bazalwane lithi isandla sikaNkulunkulu sasiphezulu kwabo
bese lithi ke iBhayibheli kwasindiswa ke abantu abaningi kakhulu. Futhi ke yonke lento isuswe isandla. Futhi makutholakala isandla nithuleleni bafowethu. Futhi umuntu mayihlangane nesandla konke okunye bathandekayo ku possible. Tshela makhelwane ukuthi mokwahlangana nesandla konke okunye ku possible. Ya indaba yazi iqala phi struggle siqala ngalesi sikhathi singekho isandla. Ngoba kahle kahle akusiyo umuntu osemsebenzini isandla sipheke umuntu esenza umsebenzi. Kahle kahle wena ugqokile nje ama-overall mufaka ama-overall ucathi wena osebenzayo i problem enkulu kabi. Kodwa isandla sikaNkulunkulu esisebenzayo. Namhlanje ngifuna ukusethula nithuleleni bazalwane. Ya ngizosikhuluma kanje nje ukuze mhlambe noma kuvuleka iphimbo usuzwile ukuthi sikhuluma ngani. Ngizama nje uqoqa indaba yami ibuyise eceleni bazalwane ukuthi into edingwa kakhulu ilesi sizukulwane sethu isandla. Nangu umuntu ke siyathandaza ke ngiyakhuleka ngithandaza into ethi ankosi ngicela ukusicheke sicela ukuthi siscreen siyicinge konjini siyenze ukuthi igeneration yethu masifunda i-early church sibuka i-church ibandla lokugcina i-latter church yini le eyenza Nkosi ngathi akumeshi kahle singathi khona le gap yakuyenzeka khona kodwa manje kuthe ngamafu kwaqwaqwa ngamafu yini lenze ukuthi ifu lethu lingasheshi lihlangane ukuze inethe imvula wathi umoya ingcwele laba abangathembile bona babethemba isandla. Thina sine generation ethemba iscience nithuleleni bazalwane. Ya sine generation ethemba iscience nabantu abahlakaniphile ucule abantu abathemba ucule abantu abathemba izinto zabo ematerial abanye abathembe ukuhlakanipha kwabo okujulile abanye bathembe okuningi nje into ethe nje umuntu omunye uthembele into ayithembile kodwa uthi laba yababengathembe lutho babethemba isandla seNkosi. Kodwa nithuleleni bathandekayo. So ngase ngithi Nkosi usho ukuthi ukuthini baba usho ukuthi mangabuya isandla izinto ingabuya wathi buyisana isandla ngizobona ingakho uma ngizoshumayela namhlanje ngizoshumayela ngesandla iNkosi efuna ukusibona sibuya phezulu kwabantu izinto mase ziyashintsha mhlawumbe ngoba isikhathi bafowethu sesinje angisale ngisichazana bathandekayo isandla ngokukhulu ukuphuthuma ukuthi number 1 akukho lula kumuntu sengishilo lokho ukuthi akwazi ukuhamba kuboka Jesu nje akahamba umuntu ngeexperience yakhe akahambi ngamandla akhe akahambi ngeikhwepha zakhe akahambi ngokuqonda kwakhe lisethe elikhulu iBhayibheli ungenciki kokwakho ukuqonda kusho ukuthi umuntu unokwakhe ukuqonda kodwa lithi iBhayibheli unganciki kukho ungalokodi uthembele eqondeni kwakho. So ngezinye indlela bathandeka ukuze kwaJesu wine kudingakala ukuthi umuntu ofikile kuJesu emva kwalokho asifunisise isandla sakhe. Mhlambe akusimkhiphela imbuzi bazalwane ngoba kufanele buye sikhiphe imbuzi sinitshele kwimfihlo efihliwe ukuthi hey izinto bafowethu azenziwa amagama abapostoli alenziwa ombuyazi azenziwa obabukosi azenziwa ompostoli umdolomba kodwa zenziwa isandla. Uma isandla siphezu kwakho nothing is impossible. Ngiyamemeza manisibheke ngoba namhlanje vele angizwa kuyireserve namhlanje ngizomemeza ngiyasho ukuthi uma sika isandla nje saba ngaphezulu komuntu things are happening. Akunandaba siphezu kwentombazane akunandaba siphezu kababa akunandaba siphezu kwensizwa akunandaba siphezu kwengane masike sasihlala nje kuyaphela ukuba ingane kuyaphela ukuba intombi kuyaphela ukuba ubaba ngoba amandla asesandleni. Somebody say isandla. Ithuleleni somebody say isandla. Thank you Jesus. Lenda ina gender ina class lenda ina status uSathane akahloniphi lutho akahloniphi amagama akahloniphi amasonto ethu akahloniphi status sethu kodwa uhloniphi isandla. Somebody say isandla. Somebody say isandla. Thank you Jesus.
Umzalwane wathi esandleni. Nanilofile esontweni ngalanga ehlo. Somusa. Jesus. Mina ngiyaqinisakisa mesika sabaphe wakho. Mesika sabaphe wakho. Hallelujah. Mesisandla sifike sehluleke. Jesus. Mesika sabaphe wakho. Hallelujah. Aningikholwa nini intombazane yaseSamaria njengoba ngishumayela imi ngeenyawo ezulwini. Nina ngikholwa nonke ni right. Uyabona intombazane yaseSamaria imi ngeenyawo ezulwini. Ithi hey baba ukuba ichance ikhona ngabe ngiyothatha imicrophone ngibafakazela abantu. Ukuthi mina ngahlangana nendoda emfuleni. Ngibanjwe umoya wendawo. Jesus. Ngaziwa negama lami lingekho right. Hallelujah. Ngimuntu ongenasumilo, ongenalikhalo, ongena character. Nahlangana nendoda emfuleni. Hallelujah. Yakunikeza amanzi ngaphuza wona. Jesus. Emva kalokho isandla sabaphekwa. Ngangena iSamaria lonke. Jesus. Somebody say yeah. Somebody say isandla. Jesus. Healing, healing. Jesus. Hallelujah. Namhlanje ngizoshumayela sizovusa igeneration yesandla. Sesizwini igeneration yamagama. Sesizwini igeneration sicela yesandla. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh my goodness. Lula ngivele ngiwafohlela amanothi alungile. Listen. Isandla sike singene asinqeni isandla. Sigcobe. Ivoice ingekho right kahle. Uthi uyawuhlanganisa uDoremi wona uyawuza uthi wabathi ungekho lo Doremi. Avela qala umuntu ngesihosha ethi uthando oluka. Nanilovile esontweni. Luka. Nani khona? Uli unje. Luchengo Lubanzi lujongele. Lubanzi Lento ayinyakaziswa yenye into isandla. Kodwa thuleleni bathandakayo. uNkulunkulu uvusa igeneration yesandla. Uvusa abadumisi besandla. Uvusa insizwa sesandla. Somebody say isandla. Uma uqhamuka emoli usathana akaboni wena. Ithulele uma uqhamuka emoli usathana akaboni wena. Jesus. Ngoba usathana akakwesabi wena. Kodwa usaba isandla. Jesus. Uma sikhuluma ngesandla sikhuluma ngeGod's power and authority. Sikhuluma ngamandla enkosi negunya lakhe. Uma sithi isandla sikaNkulunkulu masibe phezulu kwakho. Sithi amandla akhe. Nisonta apha kodwa bafethu ngikhonza apha la ekhaya. Hallelujah. Kodwa nikhona nibazala.
yazi ngicela ibandla elight ngizovela ngikhonze nalo waya malinga ngohlala lapho kulungile abanye bosote ngintamo ngiqinisele lokho ngimi kulabo abangapha ngingaphenduki ngithi bathandekayo lalelani uma sithi unesandla senkosi phezu kwakho siqonda ukuthi amandla negunya likaThixo liphe kwakho Hallelujah. tipitipa sinamando sikhotha Jesus. ikhona bathandekayo kusho ukuthi wherever you enter la ungena khona ungena namandla negunya Igama lika la ungena Jesu. khona ungena la kuthiwa ngenwa khona Igama lika Jesu. ungena namandla negunya Igama you lika need to have a Jesu. big of the hand Hallelujah. kodwa thuleleni bathandekayo Hallelujah. uma qhamuka wena hlehla bathakathi In the name of Jesus. umthakathaka saba umbuyazi Hallelujah. kodwa usaba isandla Hallelujah. Thank you, Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. bafowethu lento iyasenza Oh, Jesus. nithuleleni labo doli baseyitolo yabo labo doli abaqhokiswayo baseyitolo uma babeka lezi ma slidings sibizwa ngalezi icapana lezi esenza ama sliding doors. Oh, praise God. Yes, uma babeka phambi kwama sliding doors uwafaka isudu ebizayo basonka phela labo doli abantwana ngabanaka labo doli laba basonka bagqoka ingubo oyifisayo afaka itag yengubo yangempela so labo doli mabothatha babeke eminyango ngisho babeka babo 100 umnyango lokuvalwe njani nithuleleni Hallelujah. nithuleleni kodwa bafowethu Oh, Jesus. umnyango uyaqhubeka uvaleke nithuleleni bafowethu Jesus. umnyango uyaqhubeka uvaleka uma ungabeka udoli umnyango uyaqhubeka uvaleka kuqhamuka ungane engaka nithuleleni bathandeka Oh, Jesus. ka Sunday school nikhona nibazalwa Hallelujah. kuqhamuka ingane engaka Sunday school kusho ukuthi inento esenzayo Jesus. beke yaqhamuka umnyango uvuleke Hallelujah. unjalo nomuntu kwenkamoya Jesus. onesandla sikaNkulunkulu Igama lika Jesu. indoda nje yomphakathi kusho ukuthi kuzabantu besandla Jesus. Igama lika Jesu. susa isandla kuzobona khuluma nomakhelwane uthethe isandla lento ingesandla lento Inesandla lento. ithuleleni nje utshela umakhelwane namhlanje lalela sisele 10 minutes mhlawumbe usebenza kanzima usazosebenza ba sizokhuluma sonke uyabona nje namhlanje there's no time listen short ingesandla lento tshela umakhelwane ingesandla lento Ingesandla lento. ingesandla lento ingesandla lento ingesandla lento khona nibathandeka yazi uncenwa yimi njengompostoli umbuyazi ephekwa zonke izinto wena uyahlupha awukwazi uprioritize wena uthatha izinto zoqaleni uyibeke egcineni noma uyibeke phakathi nendawo wena mathi uvula umlomo uqala ngemali uvula umlomo uqala ngayonke into ngabuqala ngesandla suka yacela masiphe kwakhe imali izoyizela masiphe kwakhe into oyifunayo izoyizela ngoba nginotisile imagnet yokudonsa into oyifunayo imagnet yokudonsa into oyifunayo Isandla. imagnet yokudonsa into oyifunayo Isandla. imagnet yokudonsa into oyifunayo Isandla. soyiba nani Nesandla. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Fana kuthandazwa manje I can feel. Listen. Isandla sisho God's supernatural intervention. Isandla sisho ukungenelela kaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Uyabona makuthiwa ekunesandla sikaNkulunkulu la kusho ukuthi into ebikade ingeke nom kusho ukuthi into ebekeke yenzeke Oh, Jesus. kodwa ngenxa yesandla sakhe Hallelujah. kwenzeka ngiyamemezela njalo phe kwakho Igama lika Jesu. ukuthi isandla sikaNkulunkulu masibe phe kwakho In the name of Jesus. bese kuthi izinto ekade ingenzeki In the zenzeke name of Jesus. Hallelujah. supernatural intervention, a divine intervention of God. La uNkulunkulu engenele lakho lisethi iBhayibheli okungenzeki kubantu nithuleleni kodwa lithi Hallelujah. iBhayibheli okungenzeki kubantu kuyenzeka yini lento eyenza laba bantu bafuna ukedi bawo uthi umonco no laba bangaseshayi phela lo phela ungakhohlwa khehle enkathi kunezibawo eGibhithe lonke kwakukhona indawo lapha enithule nonke sonke eyayinabantwana baka-Israyeli nithuleleni okuthiwa iGosheni enkathi izibawo ivuka ngapha nangapha
Awuyayimemezela iGosheni namhlanje Oh Jesus, hallelujah. ngoba abantu besandla ngiyakutshela mntanami ngalikade ibawu ivuka nangapha nangapha kune territory Jesus. akhona khona lapha eGibhithe Hallelujah. kune territory engenayibawu Jesus. kubonakala ingane zakhona ziyadlala egcekeni Hallelujah. kubonakala abafana bakhona badlala ibhola Oh Jesus. kubonakala omama bakhona bayapheka Hallelujah. kubonakala amadoda khona ilusana inkomo Oh Jesus. kodwa abanye bafika ibawu Hallelujah. abanye bafika ibawu Oh Jesus. yini ibawu ingene ingangeni kulaba Hallelujah. Isandla. yini ibawu ingene ingangeni kulaba Isandla. yini ibawu ingene kulaba ingangeni kulaba Isandla. sise-South Africa efanayo Hallelujah. sisemhlabeni ofanayo Oh Jesus. kodwa ngenxa yesandla Hallelujah. we are not the same. Oh Jesus. uFaro wathi hey magicians nilele nayibona inkani zalapha neGosheni ziyadlala thina sifa zibawula go and do something baye emhlabeni waseGosheni kanti uma abantu besandla vuka iba vuka iba enkathi beshawa yimina kumshumali bafuthu ne right naye yabona ipulpit share noJesu ngicabanga ngicathi bethi bayishaya bezama ukukhesa isibusiso sasanda mo ngoba isandla siyenqaba kodwa ngithuleleni bafuthu isandla siyenqaba sathi isandla no khehla leli bible bayibeka phansi into yababuyele emuva bayahamba bayotshela uFaro bathi hey baba sesibuya lapha ayilento ayenzeki ayenzeke wathi uMoses noAaron bayenzile wathi hey baba laba bantu banento esingenayo zwana ke bathini bathi baba awukaboni namanje nangekho shuthe enkonzweni bathi awukaboni baba namanje ushunyayezwa ama-magicians athi baba ngicela ukushumayeza manje ngivula iBhayibheli ngizovulelela amaHebheru futhi ngizoyeka lama-Egyptians ngizovulela amaHebheru awukaboni manje bathi ke bona kuno munwe akodwa abafalwa bathi Hallelujah. kunento Oh Jesus. bathi kunento kunomunwe kaNkulunkulu ophilayo Hallelujah. kusho ama-magicians ngicela ukhuluma nani bathandekayo Jesus. uma isandla sihlale kahle phezu Hallelujah. kuzovuma abathakathi Oh Jesus. kuzovuma ama-false prophets Ngegama likaJesu. kuzovuma abaqaphi maga Ngegama likaJesu. bathi kunomunwe kaNkulunkulu kunento Hallelujah. Oh Jesus. yini ento enze besho njalo bazamile bahluleka Hallelujah. bazokuthakatha ungathakatheki Ngegama likaJesu. baqalekisa ungaqalekiseki Ngegama likaJesu. bafaka izinto egcekeni lakho kungenzeki lutho Ngegama likaJesu. uzokubulalayo kungakwenzi In the lutho name of Jesus. Isandla. angilokugcina ngisho ngilokugcina ngisho badwebolayi bathi ngeke adlule ney'ngane zakhe la uyazi bashiso yini bashiso ukuthi bakwenzile kwabanye Oh Jesus. bakubona kusebenza basebeyitshela into isebenza yonke indawo Oh kanti Jesus. khona abantu bani Besandla. uke wahlangana nabantu abangenzi lutho abachathi ngithuleleni Oh Jesus. nathula kangaka niphe kwani kanti kwenzakalani masingekho chathi bancidi abakhwifi enithule Oh Jesus. kanti nenze njani nina manje kanti sangikhuluma nomhlaba wrong nathula kangaka nathula kangaka manje kanti nenza kanjani becala senze into efanayo nje angithi abancidi abasebenzisa imwasho abafake intambo Oh Jesus. cha angishumayeza abafake intambo ngishumayeza abangayifakile Hallelujah. abantu abaningi bathanda kabi ushaya ubuka ke manje ukungena ezintweni zabantu cha ngisho mina abangayifakile intambo cha abayifakile angikhulumi ngabo ngoba angazi bayifakele mina ngikhuluma ngalo ngayifakile Hallelujah. angithi ngenza a public statement ngathi umzali nosindisiwe thina abazali abasindisiwe asimshadisi umuntu wesilisa nomunye wesilisa
omunye wacabathi ngihlasela laba abayisilisa abashada sabesilisa nobasithanda ngithi mina bengichazela abasindisiwe Oh Jesus. ungena apha bangisho into yethu Hallelujah. umuntu osindisiwe akalikhonza idlozi Oh Jesus. ngisho osindisiwe Hallelujah. angisho ukuthi ngishaya abakhonza amadlozi ngithi osindisiwe Oh Jesus. ulwelani oba manje angikhulumi nawe mina ngishonga ukuthi wrong bengisho kulabo abasindisiwe ukuthi what are you sure what ayilento inomuntu what iwini yalabo bantu Sandla. manje wathi uFaro umshumayeli uneright bafuna ukushumayela kahle uFaro ngiyamcabanga nje manje nina anikwazi ukusithola lesakhe eyokulwiphi lithi emlonyeni wakhe nithuleleni lithi emlonyeni wakhe kwaphuma ini awunawo kunabo abafundi beBhayibheli emlonyeni wakhe kwaphuma ini kodwa mayibheke kubantwana bakhe kuphuma umusa kodwa make wabheke izitheni zakhe Oh Jesus. lona leligama lomusa kodwa maselibhekana nezitha zakhe Hallelujah. liphenduka libe inkemba Jesus. kusho ukuthi lalizwa lishumayela manje liyinkemba kwabanye Hallelujah. limusa kwabanye Jesus. kudependa Isandla. vala ngalo mpostoli vala ngalo simiyeke lo sohlupha lithi iBhayibheli uma abantwana bakhe-Israyeli bephuma eGibhithe lithi incwadi kaDeuteronomy 26 umfundi ekhaya ufunda lutho manje isikhathi sokufunda siphelile lithi uNkulunkulu mayechaza ihistory uMoses uthi uNkulunkulu wanikhipha ngesandla esinamandla wayeseyaqhubeka ke yena wathi nengalo eluli uthi wanikhipha ngesandla esinamandla mighty hand mesethi kanye nengalo eluliwe nisesekhona kubathandekayo Hallelujah. kusho ukuthi kubantwana baka-Israyeli kodwa ngithule nonke esontweni Oh, Jesus. kubantwana baka-Israyeli kwakuyisandla esinamandla kodwa ey'thweni zakhe uyabona uJehova makuthulula ingalo yakhe kodwa nithule bafowethu nithule bazalwane Hallelujah. makuthiwa usomandla welula ingalo yakhe Oh, kusho Jesus. ukuthi umusa mningi ufefe luningi Hallelujah. kodwa maye kulaba abeza kubantwana bakhe Jesus. beqhamuka ngengqondo engekho right ngoba the Hallelujah. same arm and the same hand kuthi angixwayise namhlanje yazi no ngixwayisa njengompostoli nje nomuntu wasezulwini ababe careful abantu benzani manje bandleni kaningi kade abantu begcwanasa kubazalwane nakubafundisi uNkulunkulu ngathi uthule ngathi ngiyabona manje ngizobona imhlobo uma uNkulunkulu serious kanjani uma ifamily members together with abazalwane members of the church lika apostle prophet Moses bakhuluma kabi ngaye lala ngisho mina ifamily blood brothers and blood sisters uMiriam noAaron abandawonye endlini noMoses kodwa bakhuluma kabi ngoMose bangena kuma affairs kaMose abangahlangene nawo uNkulunkulu walwa ne-family member and a member of the church how much more abakhonza abanye uNkulunkulu kuthi angisethe a very strong warning awuthi ngibheka kwi-camera against anyone who speaks negative ngabantu abanesandla Oh Jesus. ngeke kusafana nayizolo othi ngikhulumisa kwababo ba inkosi ingenzela umusa uyabona laba bantu abavele bashutha amakhamera laba sebenamakamera amaningi abavele behlala emva kwekhamera bakhulume noma yini against the church. I'm warning you akuzona insuku zokuqhofa abafundisi lezi uNkulunkulu unyusa izinga ngoba into ofanele kuye siyithandazele sibaxwayisa abazalwane enkathi kunyuka i-level of glory kufanele kuphinde kunyuke ne-level of warnings. Oh Jesus. Inkosi must introduce glory singayi-introduce in ama-warning uNkulunkulu. Hallelujah. People must be very careful. I'm not trying to protect any person who dies or do whatsoever better. Listen, but I'm trying to say, gada abantu besandla. Khona abantu ufana
ukhuluma ubhekise ngakubo isinomsi kanjani ayuyiboni lento yenzeka in the spirit you get to call in the spirit luyahlupha ke lu manifesta late Oh, Jesus. yazi nekwenza ube abantu babe brave kade bekhuluma negative ngengqondo zikaNkuluNkulu ukuthi akabona ama result manje kodwa meyenza kahle ucwaningo umuntu ohlakaniphile uma wakhuluma negative 5 years or 3 years ago hamcheke kahle kwiline kuno line abaqashuka Jesus. uzobe namhlanje into engalapheki uxhoka lashwa isifo esingalashwa sisilashwa ukuphenduka Oh, Jesus. ngenza be careful futhi ingozi uintroduce into eyingozi usungabatshela abantu ukuthi ingozi fanele ukuthenga isibhamu esikhulu for protection usibeke phambi kwengane it's no longer for protection it's becoming a danger can kill your own precious can't pull unengane ezu5 years ungayifaki igate you are bringing something to entertainment ekhaya into ezokwenza enjoy ekwakho kodwa it's a danger if ungezufaka yonke into ngisho ukuthi inkulu kanjani fanele sikhandele fence Oh, Jesus. ukuthi hayi u5 years awuyikobhuta kungekho umuntu omdala ngoba the same water walandela uentertain ingane zakho can be the same water that can kill your own abazokulahlwa uzokwanda abantu abavuka kwa bezohlambuluka kodwa Oh, Jesus. thina sikhonze kamnandi kabi ukuthi kumnukiso noma ubone siphazamisile ungene la ukhala fuku baba no baba khona babenganqaba ukulandela ufika iginga umuntu umnike 5 minutes anyane esakhala qeda phela uma qede kukhalelwane esontweni baba usathana ungirobhile la aseke isililo sokukhala isono sokukhona izilimi Jesus. vela dala amashenda rabayanda uzama ugqiba awuthi ngimemeze Maritzburg uyaphendukwa Oh, Jesus. ngiyaphinda ngithi kuyaphendukwa Hallelujah. bafowethu asokhuluma angenzi condemnation la akekho umuntu engizomlahlela ngaphandle angizozenza igiant angizenza uNkulunkulu phezu kwakho kodwa ngizothi uma uthreshwa isono kuyaphendukwa Oh, Jesus. Hallelujah. athi ngiphinde kuyaphendukwa Oh, Jesus. Apostolo omdala wabhala wathi ngiyanilobela abantwanyana Oh, Jesus. sesontweni semdala impela ngamehlo eseyifindi waseyibhala incwadi kwi-old age wathi bantwanyana ngiyanilobela ukuba ningonje ukuthi kwakuyimessage egwema umuntu ukuthi angayisonweni sisenayo usethi ke uma nona indoda endala ninommeli kuyise fanele sikhuzwe singoni sinikwe nama options yokuthi in case ke isitrebhile lenunu so what to do ukuze singafeli esonweni isandla sisho ulokhuzana ngicela ubamba nje ukhalo lwakho siyathandaza manje asikiyekeni konke okuningi uNkulunkulu sekukhulumile isandla la sisho bengifuna sithandaze mabe baphuma ngesandla yes uma uNkulunkulu eselwa ulwe ngesandla isandla sisho a divine protection my goodness yes khona abazana emathandayo la kule party ye protection uEzra abantu abaningi uEzra akakaza ngichazwe indoda kanje uEzra usho kumnandi watshela inkosi mhla uChorus uCyrus umethi hayi niyaphuma manje hambani madoda amakhulu nambe niyokwakhela uNkulunkulu wenu indlu ithempeli uCyrus mayiqeda ukusho njalo wayesethi uCyrus no guys ngizonikeza yonke into enifunayo watshela uTreasurer waTreasurer makukhona nje abantu abayifuna amaJuda cela uninikeni wacommand uTreasurer wacommand uSecretary wathi babhalele incwadi bengavinjwa umuntu endleleni wayesethi yazi the last thing into engicela ukuthi siyenze enye ngoba guys ngibona ngathi nene ngamaJuda athi late kade bonke abantu bafuna ukuniqeda bonke abantu bafuna ukunibulala bonke abantu abanithandi kodwa mina nginivumelile lungile don't worry ngizotshela futhi nomphathi wezempi ukuthi ani organizele impi ezohamba nani futhi nizohamba namasosha wayesephamisa isandla uEsther wathi mana njalo Nkosi wathi siyayibonga
thank you so much for your provision ye-material sokwakha ngayo lokhuzana. Siyabonga ukuthi uSecretary asinikeze incwadi yokudlula, kodwa thank you for your soldiers. Wathi amasosha swadinga wathi nizonqamula phakathi kwabantu abayizitha zenu. Wathi don't worry baba. Wathi isandla sikaNkulunkulu. Wathi isandla sikaNkulunkulu kusiphezu kwethu. Wathi inkosi mayikhululeke. The hand of the Lord is upon us. Wathi mana ukuthi isandla singaphezu kwearmy. Wathi uzosibonga uNkulunkulu. Wathi ayime njalo inkosi. Iarmy ayidingeki makukhona isandla. Wathi isandla sithi sidlula impi yonke yenkosi. Wathi are you sure? Wathi I am sure. Yasayina inkosi, yayisayina incwadi yamasosha. Yasayina inkosi yayingawasayina iarmy. Yayisithi amaJuda azophuma. Baface ireality. Ngelanga labo sekufanele baphume. Akuzothandaza namhlanje. Ngelanga labo sekufanele bahambe. Yonke into abayidinga ikhona. The only thing engekho i-protection, i-security. Lithi iBhayibheli uthe sebona ingane, ebona imfuyo, ebona amakhosikazi abantu, ebona obaba labuya iqiniso. Wathe madoda, nginengxaki la. Sacela yonke into enkosini. Futhi yaba ready ukusinika yonke into. Mhla ngikhuluma nenkosi ngelanga lokuhamba. Kodwa iyodwa into engingayicelanga. Angicelanga iarmy nesecurity. Wayesethi asizile ukudla. Lithi iBhayibheli bathandaza bazile ukudla. Lithi iBhayibheli babethandazela ukucela isandla sikaNkulunkulu nendlela emhlophe phambi kaNkulunkulu. Usethi uEzra ke nice statement engilethe kule ndaba. Uthi ke uEzra bafowethu ngicela ukunixoxela ubana ningekho nina. Mhla sikhuluma nenkosi ngayicela yonke inkosi uthi ke uthi ke into engenze ukuthi ngiqhubeke nginqabe ukuthi ngifuna isecurity noma sengibona ukuthi ya khona isecurity ngathi soyidinga la. Uthi ngaba namahloni ukuthi ngibuyele enkosini. Ngiyothi kuye hayi inkosi sengiushintshile umqondo. Oh Jesus. Sengicela isecurity usinike yona. Wathi isizathu sokusho njalo ingoba inkosi ayitshela ngesandla sikaNkulunkulu Jesus. Wathi ngadisappointa yonke into kodwa ngikwazi ukwehlisa uNkulunkulu. Angikwazi ukwehlisa ivalue kaNkulunkulu ngesandla sakhe. Asizile ukudla. Uma isandla singeze ukuhamba nathi kungcono ngamane sife ukuthi ngingabuyela enkosini ngiyowithdrawa. Amazwi esandla ngingawahlehlisa awemali, ngingawahlehlisa awempahla, kodwa awesandla ngeke. Noma sengiface ireality ngiyabona kodwa ingathi besodinga amasosha la, kodwa ngenxa yesandla. Oh Jesus. Bazile ukudla bacela isandla. Baphuma nempahla nemfuyo isandla. Izitsha zavuka zabona isandla. Balala iambush. Uvala nayo isandla. Thathani ngane kaJesu ningishele ithawula lokusuka. Balala iambush isandla. Enye indoda eBhayibhelini bafowethu uJesu akaqedwe. Listen, enye indoda eBhayibhelini kuye kwaphuma iarmy yonke yaseSyria yama-Aram iyofuna indoda eyi-1 eyayikade inamandla ukubona izinto ezingabonwa abantu, indoda yesandla. Kwaphuma iarmy yonke yayofuna indoda eyodwa. Futhi icommand yayikhuluma clear yokuthi hambani nifike nibambe uEliya nibuye naye. Asifuni omunye umuntu, sifuna uEliya kuphela. Oh Jesus. Kwasho ukuthi bafuna indoda yesandla. Uma befika lithi iBhayibheli bawuzungeza umusi. Lithi iBhayibheli waphuma uGehazi ethi uyabuka phandle. Wabona impi enkulu ekhona khona nibathandeka. Wabona impi enkulu yama-Aram igcwele all over. Lithi iBhayibheli wabuyela endlini wathi tata kubhedile. Impeka enkulu yama-Aram is all over, is all around. Maye kithi wayesethi mana ke khehla lami kukhonto engizokwenzela yona. Wayesethi Jehova ngicela uwenze nje, ngicela uvule amehlo alenceku. Wayesethi khehla lami baningi nithuleleni bathandekayo. Wathi baningi abangakithi. Hallelujah. Ukunabangakubo. Jesus. Usukuthi noma siba u2. Hallelujah.
noma isandla siphezu kwethu Jesus. noma usathane angaqoqa amadimoni onke aseMaritzburg Hallelujah. aqoqa amadimoni aKwaZulu-Natal Jesus. aqoqa amadimoni ase-South Africa Hallelujah. aqoqa amadimoni ase-Africa Jesus. aqoqa amadimoni omhlaba wonke Hallelujah. against one man Oh, Jesus. as long as isandla Jesus. ngoba umuntu oyedwa onesandla uyimajority. Hallelujah. Omi ngenyawo ngabe sahlala phansi ohleli phansi ame ngenyawo. Ngiyasizwa sigcwele ithende lonke. It is the same man. Ekade ngishumayela ngawo manje. Ithi iBhayibheli yakaprofeta phekwa kodwa abafuthi niyahluka. Yaprofeta phezu kwesizwe sonke. Yathi hey akuyi kuni imvula la ekhaya for 3.5 years. Kuze kube ngesiyalezo sami. Le ndoda yathatha isibindi yathi le mvula izukuna ngoba usho mina manje. Sokubona ngelilanga lo. Ukuthi yangamfaka ngisho kancane kuJehova ukuthi the Lord is saying no. Yafika yakhipha nje yathi manje imvula izukuna kusho mina. Yayisithi iyozine mhla kusho mina. Yayisiloka. Lithi ayikuba khona mvula namazolo. Kusho into engamanzi ayikuba khona. For 3.5 years. Umhlaba uzoba dry. Ngisho ebusika akuzoba khona amazolo. For 3.5 years. Uthi kusho mina futhi koze kusho mina maseliyana. We mame. Hamba uyoma khona lapho ke na kusho mina ukuthi angazi kuba kanjani. Lento is not all about men, it's about the hand. The Bible says langani izulu fast forward langana for 3.5 years. Uthe sekufanele sekuvuleke le ndoda yahlangana noElijah ngiyashesha ngahlangana noAhab inkosi yayibusa. Ithi le ndoda hamba itshela inceke kaAhab uthi hamba utshela uAhab ukuthi ngikhona la uba wayicingwa le ndoda icingwa ngoba lesandla sinamandla ngisho ukufihla. Listen bafowethu la wayicingwa lithi iBhayibheli wacingwa lonke uzwana lenceka ubani Obadiah uzwana mayisisho ithi sikufune all over kuthi ayikho indawo esingacinganga kuyona. Uthi that problem asikutholanga ndawo. There's no way bafowethu umuntu angacingwa yonke indawo angatholakali engafihliwe divine. Khona babedlula kuye kanje inkosi bafihla. Uthi angimemeze ukuthi nawe uNkulunkulu makayenze njalo phekwe impilo yakho. Azikufuni izitha zakho zikushiya ukhona. Ngelilanga zikubuze kuwe. Sithi akaze sikubone. Ngicabanga ukuthi abanye babekhuluma nawo Elijah, akaze umbone Elijah. Athi ayilutho dlula. Ngoba mawufihlwe isandla I'm telling you.
baba.